Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel Sichaza Noma igama lami kuhle ngesibongo Ngambothoke. La nginesifiso nje sokuchaza isimo la uthola ukuthi khona umuntu uyazamula ukuthi lokho kusho ukuthini. Kuphinde ngichaze khona ukuthi uzamula kakhulu. Kwenziwa yini ukuthi uzamule kakhulu? Kuphinde kwenziwa yini ukuthi umuntu abe nokubhonga okuthize kokushintsha izwi emzimbeni wakhe? Kwenziwa yini futhi umuntu abhodle? Angiqale ngokuzamula-ke. Ukuzamula nganya kwethu kukhona ukuzamula kokuthi umzimba uyazilula. Umzimba wakho awubhalansile. Mase uyazamula, mase umzimba ngasikhathi uzamula uthi amadlebe lawa iwona abhalansisa umzimba. Ngasikhathi uzamula kunento eyenziwa amadlebe akho ame athi ngabe ayaqhuma, ngabe kunemisipha elulekayo kanje. Khathi uthi amadlebe akho ebhalansi, umzimba wonke ube usuyaphila, kusuke leya yinto ebewusindwa kwena, kodwa kusuke kucija amadlebe okulalela. Kazi ulale, angazi uyibeka kanjani, kodwa ngithi uzamula amadlebe iwona alalela adonsa umoya ozoba ngaphezulu komzimba wakho mase uyakhululeka umzimba. Ngicela uyibambe kanjalo. Ngathi uzamula amadlebe akho ayawubhalansisa umzimba, adonse umoya omusha, ukhiphe leya yinto ebikhathaze umzimba mase uyabhalansa. Okwesibili, ukuzamulela lapho uthola ukuthi umoya ozolethwa amadlebe akho mase kuhambisana namehlo akho aletha ukuthi umzimba wakho njengamanje awudingi ukuthi unikezwe amandla ukuthi uqhubeke ube khona umsebenzi ongawenza, kodwa leyo nto ezolethwa amadlebe akho, loyo moya ozolethwa amadlebe akho uzokutshela ukuthi umzimba wakho udinga ukuphumula. Kusuke kuwumyalezo olethwe emzimbeni kuwena ukwazi phela ukumelana nesimo esuke silethwe emzimbeni ngaleso sikhathi. Ukuzamula nje okubili. Mase kuba ukuzamula okungafaki ukuthi umzimba fanele ubhalanse khona uzoqina uphaphame. Mase kuba ukuzamula okungasho ukuthi uzamulela ukuthi fanele uphumule umzimba. Ukuzamula kwenhloso yokulethwa komyalezo fanele udlulise ekhaya ngesimo sento engase yenzeke esigabeni samanje, noma sosuku, noma santambama, noma sasebusuku. Ungazamula phakathi nobusuku, bayakulethela umyalezo ukuthi amadlebe akho awadonse, awavumele umoya ozongena kuwe nasemqondweni wokuletha isithombe nengxoxo ephelele ukuthi kunomuntu ogangayo egcekeni, uzozamula. Kunomuntu ozofika lapha ekhaya ozokwenza into embi, uzozamula. Ngalesikhathi ulokhu uzamula bakuphakamisa, lalela, phinda ulalele, bakuphakamisa umoya ozodonswa amadlebe akho, kuvuleka izimbobo kuwe, mase kuvuleka ubuwena neso lakho lesithathu lokubamba imiyalezo yonke. Kweso lesithathu ucimezile, mangabe ucimezile noma ngokungabuki ngamehlo enyama, ukubamba leyo ngxoxo emoyeni usuzolokhu uzamula uphakama. Kubamba, ngiyaxoxa njalo angazi ukuthini, kodwa kuthi into ethi ayibe khathi uphakama umoya wakho uzamula, ufakwa loya mlayezo. Kathi uphinda futhi uphakama, amadlebe ayama athi ngasikhathi kufakwa leya nto ephuthumayo. Fanele uyazi hawu, kunomuntu owenza nje ngalesikhathi uyibamba leyo nto, sekunomoya ophuthumayo owenza into engase ibe nokubulala noma nokuganga noma nento ethize engalungile engahambisani nekhaya, bazowuletha lo myalezo. Ngalesikhathi ulethwa lo myalezo, uyikhuluma lento. Mawukuzamula kwakho kwenzeka usabusathe uphinde ukhuza umoya wakho, ukhuziswa ingilosi ukuthi hayibo kunento eyenzakala, hayibo lalela nakho umyalezo, kunomuntu ogangayo egcina, hayibo lalela kunento, kunokudla ongasukudla kuba ngendlela abasuke bekulethela ngayo into sofanele uyenze, kodwa kusuke kuwubabaza isigameko sento, ulethelwa
into ofanele uyazi ukubabaza isigameko sento engasiyenzeka ekhaya mase kuthiwa qwasha ikhuluma ngasikhathi ukhuluma-ke into eyenzakala yehlelwa amandla mase kuba khona igcathu lento ezothi hayi ngabe khona umuntu ezokwenza ukuthi ake siphume sibheke hayibo balo ngalesikhathi uphuma usuqalaza noma siyathuka-ke sitha hayibo nangu uzosibona hayibo nangu asihlehleni asimeni kancane kuphazamiseke itulwa lento ethize bizokwenzeka. Kwesinye isikhathi akuhambi ngokuthi ngoba khona umuntu ozokwenza into embi kuphela uyakuzamulela uthi ngasikhathi uzamula uphakama nje uthwalalela umoya wakho uphakama uzamula kungena loya myalezo mhlawumbe uyatshela hawu kunomuntu othize ozofika kanje lalela uzomsiza kanje uzomtshela ukuthi akenze kanje hayibo mhlawumbe kunento ethize ezokwenza uzophuma wenze kanje kodwa ukuzamula ngenza ukuthi kuhambisana kakhulu nokusiza kakhulu abantu abaphilayo noma nokugwema isimo kubantu abaphilayo abantu esuke ehlala nabo endaweni noma ukugwema isimo sento embi esuke izokwenzeka. Ukuzamula kuhamba lo myalezo olethwayo ukulungisa isimo esithize suke sizokwenzeka ngaleso sikhathi bakutshela into esuke isazokwenzeka. Leyo into kanjalo kusuke kuyisimo sengilosi yakho esithunywa esiqoqele wonke umbiko oqhamuka kubantu abangasekho bethuma isigijimi esithumelwa imiyalezo. Hamba usho usekhaya sekuzobe khona into ethize kunomuntu ofuna ukwenza sigijime siphakamiseke ukuzamula kwena okungapheli uzuzibuza hayibo yini kanti wenze njani mase uma usukwazi ukubamba ingxoxo elethwa ingilosi yakho eletha imiyalezo esithunywa usuyakwazi ukuthi hayibo kunomuntu ozokwenza into enje ubusuyakubamba. Uma usuzamule wazamula uthola ukuthi awukakakufundi ukuzwa noma ukulalela nokubamba inkulumo yabo ubusuthathi ngaze ngiliswa yini kangaka uthola ukuthi usuzothi wena shuthi ngakho bengizamula usubona-ke into emva kwaleyo ukuthi hawu shuthi ngakho bengizamule kanje nangolunye usuku usuyafunda ukuthi ukuzamula kwakho kusho ukuthi kunento ethize uzoyibona engasibe yimbi. Ukuzamula kwakho okuthize kunento ozoyizwa bekufanele uyilungise kanjalo kodwa kusuke kuhamba nomyalezo wokulungisa isimo sithize noma isigaba sento ethize engase yonakala noma ngokulethelwa umbiko wento ethize ufanele uyinake noma kufanele uyilungise ekhaya noma kuyingxoxo esuke ikhulunywa ngomuntu othize ngoba ingilosi yakhe iqoqa yonke imiyalezo esuke ilethwa ngento ezothinta wena mase kuthiwa hayi mtsheleni ukuthi usibanibani engathi uzodlula emhlabeni utshelwa yonke into kodwa ukuzamula kuletha umyalezo wenkulumo ekusefanele uyazile ungabe uyayikhuza ungabe uyayilungisa engabe uyaphuma wenza okuthize makuthi hayibo ngathi kunomuntu ozofika ngaleso sikhathi mhlawumbe uthola ukuthi awuzolala-ke ebusuku umthakathi-ke noma isigange noma abantu uzosindwa ukungalali kwakho ngesimo somoya ngendlela thize emimoyeni bafowethu. Uyabona kuya ngokuthi idlozi lakho nengilosi yakho nabantu bakini basebenza kanjani ngawo kodwa nje ukuzamula yilapho kulethwa khona umyalezo wento osofanele uyibheke uyigade uyiqaphe uyazi ngesimo esithize singase sizokwenzeka ngaleso sikhathi ungakalali. Into kanjalo kuthiwani ikhulume tshela abantu hayibo tshela abantu lekhathi hayibo usuzamulile noma sekukhona ukuzamula kube khona usuthola izwi noma usuthola umyalelo noma uthole into abaxoxa ngayo hayibo kuzokwenza ukuthize asigadeni ukuthi hayibo kuzoba khona into enjile hayibo noma ngabe yini kodwa ukuzamula kuhamba kanjalo ukuthi ulethelwa into ofanele uyikhulume idlulisele abantu basekhaya beyilalele beyenze noma wena iqhubo lakho sukuma uvike isimo sento ethize kuzokwenzeka into ethize noma ngabe yini bafowethu. Cela ukudlula lapho kuzoba yilapha khona uthola ukuthi umuntu ukubhonga kusuke kusho ukuthini kusuke kuthiwa-ke lalela-ke kuzosuka umuntu noma kusuke kusukume umuntu ongasekho emndenini wakini ozoyikhulumela yena mathupha ngokungathumeli isimo nje sengilosi kuwena. Kuyenzeka mhlawumbe kade ithunyeliwe ekuqaleni wangaba nokulalela mase kuba khona into ekwenzayo wena emzimbeni eyenza ukuthi umuntu ongasekho ezongena emzimbeni wakho ila uzoqala khona ukhonye noma ubhonge kushintshe izwi kuwena kushintshwa izwi olokuthi abantu abalalele ngoba njengamanje umuntu okhona la
uzifikele yena mathupha emzimbeni wakho. Khumbula phela wena muntu wemoya umuntu ongase kusho ukuthi hhayi mina ngingene ugogo, hhayi mina ngingene umkhulu. Lalela, usuke wena uyibhokisi labantu bonke abadlulayo bahamba emhlabeni. Umoya wakho ukwazi ukusekela ubambe abantu bonke abadlulayo emhlabeni bekwazi ukukhuluma ngabo. Umnyango wokungena abantu bonke abasuke badlula ngokuyishintsha emzimbeni wakho. Isiphiwo nje leso suke usiphiwe sokuthi wena uwumuntu owaba ngokudalwa abantu abangasekho bayokwazi ukuba bengene ngawo ukuba umnyango ukwazi ukulungisa nokukhuluma nokuvuka kuwena bekwazi ukukhuluma ube umkhulumeli wabo. Uma into ningayikhuluma ekhaya bayakwenza-ke abantu abangasekho mase beyangena emzimbeni wakho. Ukungena emzimbeni wakho akulula-ke, bangena ngasikhathi engena kanzima lo ungenayo kuba khona umsindo wokushintsha ukhonya. Ngasikhathi ukhona ubambelela umphefumulo wakho ukuthi ungabi lula ukushiya isisu kube ngathi umzimba uqinele ukuthi umphefumulo wakho mawubambelela unamathela uthi ngci emzimbeni wakho ungakushiyi ngoba kungene omunye umuntu ozophusha ukukhuluma ngawe. Ngaleso sikhathi kwenzeka kanjalo wena ufana nomuntu ocishayo, umqondo wakho ungasebenzi ngendlela yakho ojwayele ngayo. Kume kancane kuwena kwakho kodwa ube uphila. Mase kukhuluma yena ngokungahlakaniphi kwakho kodwa ngokuhlakanipha komoya wakhe, esebenzisa wena izwi lakho ukhuluma inkulumo yakhe, ebambe noma eprese owakho umphefumulo ukuthi neyakho ingqondo nokwakho ukucabanga yonke into ukuthi akungenzeki ngoba kuyisikhathi akhuluma. Uzobhonga leyo nto ngoba kufana nokuthi angazi nawe mhlawumbe uzenzela umoya wakho uyathensa, ayikho into ongayikhuluma wena makukhuluma yena. Shuthi kusuke kuwuzotha okuzothwe umphefumulo wakho nokuphila kwakho udedele umuntu osuke ezokhuluma, omdala noma ngabe umntwana noma ngabe ubani osuke uzokhuluma. Ukufakazisa lento, umuntu okudalela ukuthi uyilibhokisi labantu bonke abadlulayo uyakwazi ukubamba imimoya, ingakho kuthiwa imimoya ngoba izishintsha esigabeni somzimba wakho. Ukukhuluma iy'nkulumo abasuke bey'lethile ngekhaya noma ngokuzothetha kakhulukazi noma makuphakeme ingxoxo yokuthi kufanele izwakale ngasokuthi azifikele yena, uzobhonga uzokhonya uthi kunento thize ifuna ukuthi ayikhulume ngokushesha, into ekanjalo, uyabona. Kuphinde kuzoba ilapho umuntu ebhodla khona. Kusho ukuthini ukubhodla kancane kancane wena uyabhodla? Leyo nto ikhomba ukuthi abantu bakini babefuna ukuzongena bekhuphuke kuwena bekhulume mase kwehla kusuke kuphuma iy'gwebu njengokuthi makade uqunjelwa, ngathi makade uqunjelwa noma kade kukhona into esesifubeni kuwena noma makade kukhuphuke umuntu ofikile wakhuluma kuwena kube sekuhlahlala mase kuzokwehla mase kuba khona iy'gwebu elikubhodla. Uma uphuma lelo gwebu usuke esesukile lowo muntu kuwena, esehambile, kwehle lowo moya wakho ubuye ube wena kodwa ube wena mhlawumbe usu-weak. Ukubhodla-ke ngasikhathi kuphuma iy'gwebu lelo kusuke sethi lowo muntu ubonga ukuthi usekhulumile. Uma lokhu ubhodla wena kungakaze kukhulume muntu emzimbeni wakho, kungakaze kwenzeke lutho emzimbeni, lalela ngichazele, umoya wakho usuke ukhomba ukuthi noma bezama ukukhuluma abantu bakini abakwazi ukubambela bathi ngci emoyeni bayazikhulumela ngoba wena mhlawumbe indlela owenza ngayo umoya wakho ungahlambulukile mhlawumbe noma mhlawumbe indlela abantu ohlala nabo abenza ukuthi kuvimbeke noma wena uyablokha ngendlela ukuthi bayablokheka, uthole ukuthi bathi uma bekhuluma wena uzokhuluma amanga, wena uzofuna ukucabanga benza ukuthi bethi uma bekhuluma bekhuphuka mase bephinde kuyabhodla. Ngobani? Besuke bebuka isimo sakho senhliziyo yakho nezinto zakho ukuthi mhlawumbe awakabi nalo iqiniso kahle hle. Uthi uma ulokhu ubhodla, ake ngiyaxolisa ukusho nje, kunomuntu uhlokhu uthi lokhu ebhodla, uthole ukuthi ulokhu ebhodla engakhulumi. Abakhulumi ngani? Ingoba wena unamanga.
kodwa basuke bekhona abantu abangasekho. Kodwa isikhathi esiningi ukhuluma into uze uyiqambe wena ube namanga. Uthola ukuthi bazolokhu benza kanjalo, shune phansi benza kanjalo, noma wena umuntu owuxovayo, uyabona, awakazihleli noma awukahleleki wena inhliziyo yakho ayikho bunene ngokwanele ukuthi into uyibambele eqinisweni ubuye ubakhulumele amanga. Kunabantu abakanjalo, uthola ukuthi selifikile noma bafikile abantu noma unabantu abadala, kodwa isigaba noma isikhathi esiningi ubuya nezezela izinto zamanga, yabona, idlozi aliphathe ngamanga. Sokuthi uzothi uma ekhuphuza umuze lokho ebhodla alixhumani naye ngokuseqiniso ngoba ubuye abe namanga. Ngiyaxolisa ukusho nje lento le, ubuye abe namanga noma ubuye angahlambuluki, kodwa mase lifisa ukuthi likhulume kuwena, lizoza kuwena usuhlambulukile, usuhlanzekile, enhlizweni, emoyeni, ebantwini ophila nabo. Uxoxa indaba njengoba injalo, ungayifaki usawoti. Ube umuntu ozokhuluma into njengoba injalo. Lizothi khaxa, usaxoxela nje usaxoxa indaba yakho eyiqiniso, lithi khaxa mase liyashintsha. Kodwa uma umuntu onamanga, umuntu olixoki, umuntu kothothi unayo le moya, umuntu onamanga, uyixoki, uyabona nje, lizoluthi mase likhupha mase uba uhlambulukile kahle hle inhliziyo yakho. Ayimnene ngendlela ukuthi engaxhuma kanje kuwena, ngoba uzoxhuma, mase exhumile akhulume into, ayikhulume ekugcineni kosuku mhlawumbe uzoyiphendula futhi wena, uyabona. Basuke befuna ukuthi ube mnene, ngasikhathi lokhu ubhodla nje, oba wazi ukuthi ilizwi lakho alifuna ukukhuluma kuwena ngoba wena umuntu obuye aphambanise, noma umuntu obuye ahlanganise nabantu abangahlambulukile, noma umuntu obuye akhulume izinto eziningi ongasizona. Ngoba yindaba kube kanje, vele phela konke ekugcineni konke idlozi kumele libhonge kuwena, idlozi akumele lilokhe lizamula kuwena, kodwa kusuke kufanele kube umyalezo olethwa kuwena isimo sengelosi wenza hawu, kuzokwenzeka ukuthi kube khona izimpawu ezikutshelayo ukuthi emqondweni make bathi mhlawumbe wazamula lokho kuzamula okukodwa, noma mhlawumbe kwafika leyo nto esigaba sokuthula, suyayikhuluma into. Ngobani kanjalo? Lokhu kubhonga, lokhu kubhodla, lokhu kuyokwenza uphakathi nabantu. Yebo, kuyenzeka uphakathi nabantu uma suba nenkinga. Iphi impepho yakini ozoshiselwa yona la mase fanele kwehliswa abantu bakini? Uzamule ungaqedi. Iphi impepho yakini la etheksini ofanele ushise ungaqedi? Endleleni iyalashwa-ke umoya kanjalo, idlozi likanjalo liyalashwa ngani zakwethu, ulilaphe kuphele leyo yinto, kodwa bakhulume ngendlela eqondile ehlambulukile, yabona. Ngiyaxolisa nje ukusho kanjalo, kodwa ngitshela laba abasuke bezamula, ukuzamula kusuke kulethwe ingilosi yakho osuke ufuna ukukhuluma. Nalo soyebhonga kusuke fanele, kodwa kuyalashwa lokhu, sokukhombisa ukuthi idlozi lakho kumele lilashwe, kungalokhu uzamula ukuthi hhayi, yabo, kuyalashwa, kusuke kungakapheleli kahle hle konke ofanele ukwenze, ulashwe leyo yinto leyo kanjalo, khona kuzokwazi wena ukuthi ukhulume nje kanjalo. Akukho kubi kona, kodwa kuyinto elungiswayo, khona ingilosi yakho izokhuluma nawe. Ngisho ngabe kuthiwa uthe nje ngamehlo ungene umyalezo, ngaphandle kokuthi abantu uze ube ubuka abantu bazoganga bakwenza into ethi hawu usibani bani unedlozi, unemimoya, bazoganga bekuvale. Fanele uyilaphe imimoya yakho ihlale kahle kuwe, ikutshele into ngokufihlekile, uthi uhleli nabo ubusutshelwe nabo yonke into ngabo, yabo. Sekungakwenza-ke uma kusekhaya imimoya yakho ikwazi ukuba kwi-control yokuba wena uphile wena, ngathi usuphakathi kwabantu uzwakala usuyahayisa, imimoya isingalashiwe kahle kuwena, uyazwakala usuqhuma ngesililo, uyazwakala usuyazamula, uyazwakala usuyabhonga, uyazwakala usuwenza izinto eziningi, isuke ingakalashwa-ke kahle. Kodwa-ke akukho kubi, ikhona ukuthi basuke bevele beqashule nje, yabo. Umuntu osuka vele asuka akukhuluma, ngeke ngisho suke idlozi lakho selivele selikhuluma, kodwa selifuna ukukhuluma. Umuntu wakini vele ezuza kuwena ba mase ngifuna ukukhuluma, ake ngithi uhleli kwi-meeting, kuyazwa umuntu wakini sefuna ukukhuluma, ngoba akulashe, fanele belashwe bekhulume. Fana nokuthi nje wena ngane yakwethu uthi usakhuluma nabantu abadala, ngiyaxolisa
usakhuluma nabantu abadala uthola ingane yakho ingahloni ingane yakho ivele izokudonsa phakathi kwabantu. Mina ngifuna ukuthi yingoba ayifundisekile, so kufanele kulaphe imimoya ibe yiwuwe kahle enhloniphweni yokuthi wena ufuna ukuphila ngale ndlela yokuhlonipheka. Hhayi ukuthi kubi, akukubi, ikona ukuthi kufanele kube indlela ukuthi ukwazi ukuthi uma ngifuna ukukhuluma nabantu basekhaya noma uma ngifuna ukukhuluma nabantu bakini, nikwazi ukulalelana ngokuhloniphekile. Hhayi nangokuhloniphekile kuphela, nangokuthi ukwazi ukuqonda isimo sabantu bakini mase ufuna ukukhuluma nabo. Bengavele bethi qashu usuyawa la, yingoba lisuke lingakalashwa. Kufanele ulaphe likwazi liphile ngendlela, libe wuwe ube wena. Uma ukhuluma nabo bekhulume back kuwena. Uma ufuna ukuxoxa indaba nabo baxoxe back, ungalokhe wazamula kanjalo, lingalokhe lashaya into ephakamisa umoya wena. Kufanele wenze umoya wakho nenyama yakho ulingane, khona kuzokwazi likhulume ngendlela ekuyiyona. Angisho ukuthi kumbi, ningangizwa kabi, kodwa kufanele lingabi libe ngaphezu kwenyama, lingahlezi lihlula inyama njalo. Kufanele lilashe kwenzelwe iy'nkamba zakhona uma ngabe zenziwe, lilingane kanje nawe. Noma uzamula lokho kuzamula, kodwa ukuthi uma usuzamula kube ukuthi usuzanyiswa awusakhulumi, kufanele ukhulume le nto. Liyakuphusha kanje uma ungasayikhulumile, usulokhu uzama ukuba usutshele umyalezo kodwa awufuni ukukhuluma, niyabona? Into ekanjalo uzamule yiloba kusekufika ilo sezokhuluma izinto kuwena kufanele uzazi ngekhaya, kodwa nakhona kufanele kulungise khona uzothi nje uhleli ulizwe izwi likhuluma kuphela, ngoba phela yonke into ikhuluma ngomlomo nangezwi. Ulizwe izwi ngaphandle ukuthi kube khona into oyenzayo, abantu bazokuganga, abantu bazokulapha futhi lizokwejomba idlozi. Uthole ukuhamba kancane usuyaquleka wena phela uyaziwa wena ukuthi umuntu ohleze wawuphathwa yisifo kanti ushawa yini? Idlozi lakho lingaphezulu kwenyama yakho. Yabo, bonga ila suke selilesa khona lizokhuluma. Uyabona into ekanjalo. Ake ngiphinde ngilinganise ngalokhu. Uthola ukuthi nawe omunye mhlawumbe uxabana nomuntu wakho wesilisa azwana naye, idlozi lakhe seliyaphakama. Uzabo selimlwela ngaleso sikhathi ziyenzeka into enjalo. Kodwa uma ulaphile idlozi lakho, uyaphuma uthule uhambe, liyakuthulisa sisithula sambe, uzodila nalo. Uyothi uyabona usufika ekhaya kade lingalwanga ukuthi uzukhonye phambi kwakho, uzubukaniswe phambi, uzolithatha kancane, uzokujwayela lokhu. Hhayi wena vele uma ngixabana nawe uzuvuka le mimoya yakho engasile, kanti cha, kufanele ulaphe khona lizoba into eyodwa, akudelela usuku uhambe. Uthi ubhekele kube kusala kufa zonke iy'nto zakhe. Ingashayisa nemoto engenza ngoba likulwela kahle, lingazange lize limbheke kanje ngamehlo. Kufanele ulaphe libe kahle kanje, yabona? Ukuzamula, ukukhonya, ukubonga, yonke le nto, ukubhodla idlozi lakho alihlangene kahle nawe. Kufanele uzame ukulungisa isimo senhliziyo yakho nomoya wakho ube kahle kwi-level kanje, khona bezokwazi ukuxhumana nawe, yabona? Noma uzokwazi ukulethelwa nomuntu owothi uma ekusiza akusize ngeqiniso, ngoba ngeke kusizakale. Uma unobuqili unobuxoki uzothola leyo nhlobo enjenganawe, ikuphambe nayo ifundise nezinye izinto, ama-tricks angazokulingisa phambili, yabona? Uthola ukuthi umuntu sebuya nasekuthwaseni kodwa ayikho into awazi ukuyikhuluma. Ngiyaxolisa ukusho njalo, ayikho into awazi ukuyixoxa. Ingobani? Kufanele umoya wakho ukutshele kuqala, ukhulumele iqiniso, yabona? Ukhulumele iqiniso, ube neqiniso kuwena. Uma uneqiniso kuwena nawe uwumuntu oneqiniso kwabanye abantu, bafowethu. Iningi le nto ihlukene, kuyenzeka ukuthi wena awunalo iqiniso kwabanye abantu kodwa unemimoya.